Sanibonani babukeli sanibingelela onibingelela yona intokazi uhlengiwe wakwasibeko kanti ke channel oyibukile Ndlovu Dikida channel sesikhona sesifikile sesigalelekile njengenjwayelo namhlanje futhi sihamba naye ubaba umprofeti uNdlovu ugatsheni boya benyathi mkhulu sikubingelele sikwamukela angikubingelele Masibeko ngibingelele nama ngiyaphila ngibingelele nama viewers bonke nje abantu abazoziviewa into engidina ngabo nje ukuthi abanye bayaviewa kodwa bangapress usubscribe hayi kodwa beyisidina ke awuthi subscribe subscribe mkhuleka mkhulu yakhumbula ngalona suku ukuthi sakhuluma wahlanga ngaqedi sakhuluma ngesigubhu lalela ngokuxoxa lesengiyezwa ngandlela thizeni kukhulunywa ngophondo angilwazi mina mkhulu uphondo mhlawumbe ungawuchazela uchazela ababukele emakhaya ukuthi uphondo ke luyini lo uphondo lisebenza kanjani okay uphondo ke nalo lalelani ngixoxele ukuthi nje uphondo lihlupha ngokubiza liyamemeza memeza phela lifuna umuntu abe serious ayazi into ayifuna kodwa ke lesixoxe ngalo mhlawumbe sogcina ngokubiza kwayo isigubhu sikanje khona oke wathi le nto eyigubhu into engekho kodwa ngizokuprovela ukuthi ikhona igubhu zingakobi ne-trend ungabo trend singakokhuluma kanje kuma platform mongabheka leminyaka o Facebook o YouTube obantu bengawobi khona ngicela ube honest bebe bangakhi abantu abamnyama baze bambe imoto ezinkulu bebe bancane angizwa bebe bancane okay since lezi zinto zokuphakama nokunikeza abantu amandla sezi open bangakhi abantu bazi abamba ngemoto ezinkulu nakhona bangabaningi ngalendlela lexakile kodwa kukhona umehluko ukhona okay ake ngibuze umbuzo wesibili since lento eyigubhu kade ingatrend bebe bangakhe abantu abakha ama mention emakhaya bebancane mangakhe manje ama mention moya ko Adams uya ko Mgababa uya ko Nquthu izitezi maningi bayithatha manje okay so umuntu othi azikho fanele ngitshela ukuthi labantu njoba imoto seziningi ngangaka izingane ezincane seyigibela kangaka imizi simningi ngangaka emakhaya ibuya lemizi futhi lezi igulu buka ke imizi eminingi emkhulu khona into ofaka inotice yodwa akwenzeki ingabi nayo indle encane emfishane efulelwe ngotshani most of imizi nakhona la endaweni zesilungu mkhulu ikhona indle encane enotshani fulelwe ngotshani zikhona ezani lezo zinto asikekeni khona utopic namhlanje asibeleni la uphondweni okay uphondo nesigubhu cishe kufana yebo umehluko isigubhu siyaphakamisa umuntu kodwa siba ne-limitation yesikhathi simphakamisa ngaso okay uphondo umuntu ephakama ngalo into yakhona into erun ama generation ingakho kubalekile mawuthatha uphondo fanele ube umuntu ole generational mindset yebo khona abantu abafuna ukuba rich kodwa bangabi ne generational mindset kuzona zonke izinto uzokuthiwa zidla abantu kwenzakalani uzokhala ngezigubhu awukazi uza umuntu ekhala ngophondo uthi uphondo selilimaza umuntu emndenini yaqala nje ukuzwa ngalo impela ikho bengithake ngibuzwa uphondo kumele akhiwa ixhunaniswa nesidalwa somuntu bese kuxhunaniswa nenhlanhla ozalwe nayo bese kuphakanyiswa leyo nhlanhla ibisiba strong once yaba strong leyo nhlanhla leyo nto ibisikwenzela imali the only different ngophondo ukuthi mali ikuphakamisa alikusheshisi liza kahle not olonwayo as such but alinayo lento ethi vu
uze kumangale wonke lesigubhu uyabonakala nje uma usithathile usithole kahle sakuvuma wasiqondaniselwa kahle futhi abantu abafana nathi uyabonakala nje iyaflowa nje imali iyaflowa imali kanti uphondo luthatha kancane lithatha kancane uphondo lingakuthatha 2 weeks lingakuperform lesigubhu 3 days so sesiqala sikhahlele siyaqala isikhahlele futhi into ebonakala kubona ukuthi hayi contented ophondweni ngodwa uyaphela 2 weeks kodwa bese liqala likuphakamisa into constant engina limit futhi awushoni phansi asina yabona lento yabantu le ukuthi umuntu afika benemali abuye kuthi uvalekile lapha abe nemali lento uthi uvalekile yile ukuthi abantu abafuna ukutshatha abantu abahamba beyibona nje ngegazi kulomhlaba masibeka ngeke kube yilutho uhamba ngegazi waba nje uthi wena nje uzelwe nje awunalutho nje hayibo kanjani masibeka lempilo esiphila iyabiza mkhulu inzempela iyabiza manje uphondo lomkhulu alinabo mhlawumbe ubungozi obuthize no yonke into masibeko efaka isidalwa somuntu ayibe nabo ubungozi kodwa ayiperform njengalento engafakwanga sidalwa into engafakwanga sidalwa iyaperform iyaphakamisa umuntu kodwa somehow somewhere kuba khona la yithi kancane yes umkhulu wayethenga leso sikhathi sikhuluma ekhuluma ngesigubhu wathi ngaphambi kokuba alungisele umuntu uyaye ahlole abheke ukuthi ngabe kuhamba kanjani uxhumene lo muntu nezidalwa zakhe ngabe mhlambe nakulona uphondo kuphinde kuhambe ngaleyo ndlela umkhulu nakhona uyahlola mayizonika umuntu uphondo kubalekile uphondo ke futhi kuba wesika ngicinga ukuhlola kuphela kuphondo ngiyageza ngoba kunemoya vele inamathelelayo nje engagcina enza imali engaveli kahle la masiqeda ukuhlola sikufaka khona into ekuthiwa ibhavu one day ngixoxele ngemfihlo ejulile ngebhavu ibhavu lento ukuthi ungagezi imbi yabona nje ngisho ukuthi umuntu akafuna ukuthola ukuthi ukugeza fanele akwenze kunezinto ezamabhadi othiwa zinamathela nje kunezinto ezikhulunywa kwena othiwa zinamathela kunabantu angikhulumi ke kona uma kuthiwa uyisoka noma uyisifetshana ungagezi hayi suka ngempela kubheda kakhulu ngoba mawusuke uyisifetshana kunabantu ukuthi ulala nawo ngibona into ezisuleleka kwena angikhulumi ke uma uyisoka thothi ulala lo muntu uqeda ukuyokhipha isisakutshela nawe wena giqi phakathi manje ubhavu lisebenza usilisusa konke lo ngcola leyo abanye abantu uthi aqeda ukulala nomuntu unamantombazana aronga khona amantombazana uthi uqeda ukulala nawo uxoshwe emsebenzini amanye uthi uqeda ukulala nawo kuphele kwamali ungayazi imali qedwa yini kunabantu namhlanje buka ngakutshela phela kunabantu namhlanje wemasibeko angakutshela ukuthi umuntu uhola 20,000 akana ngisho lento akayikhomba ukuthi uyenzani iveli phelele emoyeni phela kufanele izikweletu nazi izikweletu khona izikweletu eziba spiritual leziba physical isikweletu phela ukudla ifuture yakho uyidla namhlanje udle isasa lakho udle namhlanje manje mkhulu uphondo lolu-ke mase umuntu umnikile luyayihlale kuphi uphondo lihlala ekamereni lakho umuntu noma lihlale endlini enomsamo kodwa funa kube ikamera kodwa ke kunemithetho ke uphondo lu street lalifanele kuphi isigubhu ungakhwela nje noma ukhwele ephondweni ngeke uyenze lonto la lihlala khona fanele uma kuzongena umuntu ombike futhi uphondo alifuna umuntu ophithizelayo uphondo lifuna umuntu onabantu aba straight noma nomuntu straight ngiyithanda leyo manje mase kwenzeka ke ngilithathe lolu phondo lo kanti angiyena umuntu oqondile ayingalithathi sengiyabhekisa lifuna nje ungalithathi abangalaleli nabangakholeli oThomas abadela ngokubona yini eyayiyenzeke mawusunophondo kodwa ungayilandeli imbono yabona njengesigubhu ukuthi sekhona into efana ngabe ngiyikhuluma la camera khona isigubhu esiyilevel yesithathu yabona lesigubhu esiyilevel yesithathu mosithatha sifuna uma usithatha umuntu wesilisa afa uthande labantu azothiwa ama-slay queens fanele nje abe khona noma abe u2 damoba nawo ilasiphakama khona sifuna futhi kwesisikhathi uthande labantu ekuthiwa amasaha yabo labantu abathanda ukuphuziswa moba sondeza siphakama kakhulu buze sichazana ke mkhulu ukuthi kulwahlobo lwesithathu lwesigubhu luhambe lifike libe nalemgomo ukuthi ubusachaza ukuthi eklabhini
Phela manje la khona abantu esengibadayisa manje nami usungivumela ngidayisa abantu. Cha kodwa ngithi mkhulu ufuna esazi. Kodwa ke ngizothi fahla. Awona wonke abafavor onze la wona fawajabulele. Ngoba eyigubhini khona la khona masofuna ukuphamisa level ekufa uphakame ngomuntu. Okay. Khona la kodwa kangizenzi lezo kodwa khona ilevel efikayo. Kodwa ngiyasenza lesi esidinga ama slay queen ukuthi ubuye ungene eclubini ungene nje ubaphakele. Ungaspenda ngisho 100,000. Kunabantu abaspenda imali bengathandi, abanye abashiya amakhosikazi abo bengathandi. Uthi lo baba ubusiness ingane ezincane kwenze njani kanti into yakhe yenza ukuthi uphakame ngayo. Yes. Omunye uthi uqala ngisho ukulala nabo. Futhi akanandaba nokulala nabo. Nendaba nokuthi mayisondelele duze kwabo abathengele lo kufanele abathenge. Yes. Omunye uthi izothi ingane ifika iyalala ubaba yilalele kanti ulalwa yinto yena ingane izophutha ngathi khona into elala naye. Kanti sekhona into elala naye the moment ilala naye i-empowerisha lento. So uphondo ke liyabheda ke lona lifuna umuntu ophithizela uphondo lifuna umuntu oqoqekile. Ngoba into yalo liphakamisa nefamily and ukudla okuningi elikusebenzayo kuyasala ezukulwaneni. Esigubhini kuyenzeka kodwa akuvamisile. So umehluko kulapho. Yes. Yes. Ubungozi mkhulu bangibuze ngathi mangabe umuntu ongalaleli ukhona umuntu ongalaleli nomodela ngokubona ubungozi ke bophondo mawumuntu oluvanzi kuyaye kwenzakaleni mhlambi mangabe ungalaleli imithetho kuba ama accident kodwa noma engakubulale ube nalento ekuthiwa ama misfortune amabhadi yeah mase uhlanganisa izinto zingahlangani uphondo lidinga umuntu odisciplined. It must be a family man. It must be someone on a generational mindset. And do street love. So you can't compromise that. Ngisho 20 yabisa ngisho 2 million noma uyafika lapho. Uma ungeke kodwa ube discipline lezinto engishoyo. Ungalibheka kulibheka. Okuwukuthi khambe yona le mali ingabe sababiko ngenxa ukuthi izoba khona imali othi izoba ne distraction. Okay. Ngifana nanoma usukulandela umthetho wakho. Yes. Okay. Ayike nizwele balaleli ukhulumele omkhulu siyacela nje ukuthi nimlandele enkundleni zokuxhumana ningakhohlwa futhi nokusubscribe lapho ku channel yethu ni like nitshele nabanye futhi ukuthi chaza mnandi ngapha kwadingida zibondiwe amanamba omkhulu akhona lapho phansi wonke ama details siphinde sibonane